In the banking room. Inkosi enkulu yasebuhleni unyazi lwezulu ayibonge Nkosi. Bantwana abahle basezulwini. Nginovalo ngesaba. Lo oguqe lapha igama lakhe maliphelele uThamsanqa labafana ngowakaXulu indawo engisuka kuyona isemthunzini ngaphansi kwenkosi yasemanzimeleni ethembeni kodwa ngokuba lapha ngijwayele ukusonta esanda nezwa ayibonge Nkosi. Leli gama leli lami makuthi uThamsanqa labafana bengafuna ukukhuluma le ndawo kodwa ngiyafisa ukuthi ngiyicacise ukuthi ke liqhamukapi. Intombi engizalayo yakaButhelezi yakhula nje uba omkhulu wayo awumeni uba umkhulu wami washonelwa zingane kakhulu. Wase wahamba wayobika emzini wasekuphakameni kubula ngaphuma Maskotha nabalothwala yabahangula. Uma efike ebika ithi ke inkosi yasekuphakameni eyisuka lesi siphukuphuku lana. Uthi ke ingalelo langa okwaphela ngakho ukufa kwakudla ingane kaButhelezi. Kwahamba isikhathi eNazaretha kwahlala umkhonto obazwe ngabasezulwini base bawuthukusela indlu kaDingana nosenza ngakhona inkosi inyanga yezulu. Isiyamcela ke kumkhulu wami ithi Buthelezi ngicela indodakazi yakho ngifuna ukuyoshumayela ngayo. Uthi ke angifuni ukuyikhuluma le ndaba kodwa nje ngizama ukudlula kuyona. Kwahamba isikhathi eNazaretha lahlukana ibandla emzini wasekuphakameni ngonyaka leyayane edlule. Wakhuphuka umuzi waya ebuhleni. Kwathi ngelinye ilanga eNazaretha ithi inkosi inyanga yezulu bonke abafuna izingane zabafana abeze bazothwala amatshe. Umkhokheli nje wasethempelini lakithi ungomunye wayeseganile kithi egana ubaba omdala. Wahamba wayothwala itshe. Wayithola nayo ingane yomfana ibonge Nkosi. Uthi mayihamba ke umama ngoba wakhula ehlala nje ngaphakathi. Ithi ke inkosi inyanga yezulu nawe ngane kaButhelezi hamba. Uthi ngaxake ukuthi ubaba uthini ngoba mina ngiyinkosazana yaleli bandla ngifuna into enamafinyile nganginawo kamafinyile ayibonge Nkosi. Uthi ngaxakeka ngoba ngangiyinkosazana ukuthi ubaba uthini kodwa ngalithwala itshe njengokusho kwenkosi. Nangempela eNazaretha ngufakazi insizwa ekhaya siba u4 siyashona kenye. Uvale mina nje ukuthi ngenze sure ukuthi ayikho intombazane njengokwezwi kaShembe ayibonge Nkosi. Bantwana abahle basendabeni kaShembe. Uma usevasithi nyana ngithi mina mangibuka nje amavasithi wonke ephelele akekho umuntu okwafeyila njengami evasithi. Hayi yabona mangaka khona enye insizwa uyayazi ubaba uMsweli wathi ugubhuza kaMlambo. Yathi wena Xulu
Sibona ngawe manje ukuthi ke isimo esizoqala ngoba i-re exam makuvulwa i-re exam ngangihlale ngikhona ngu-number 1 ngethembekile. Bantwana abahle basezulwini ngiyakhumbula ngelinye ilanga kwaku-2015 ngangibuye ngazo ngangifunde e-University of Zululand ngenza i-BCom accounting. Ngase ngibuyile ngizosayina ukuthi impela kufanele ngibe ne-re exam kwakuJuly ijwayele kuba ngoJuly nje phakathi kungakavulwa. Kunomunye usisi owama lapha phezulu wathi wena unenkinga uthanda isonto kakhulu. Buka nje uyafeyila wayisho kimi. Uyafeyila buka nje umfweni kumhambela kahle. Umuntu onenkinga wena. Wathi futhi nina amaNazaretha ninenkinga nifika nithi lo muntu wenu uNkulunkulu akasiyi uNkulunkulu. Yangiphatha kabi yabona ngoba ngimshayanga lo wasisi ngathi ngiphinde ngishaya umuntu emhlabeni. Usho umi lapha phezulu uyasho ukuthi futhi nina amaNazaretha wazi wakhuluma umuntu ebuhlungu wathi niyathakatha. Wathi futhi nina abafana bakhona ngithanda amakhosikazi abantu. Hawu nangi lo sisi ngimenzeni. Ngathi kodwa ngizomlaya. Wathi ekhuluma lokho ngangiyobhala i-re exam ngathi noma Tuesday yini. Ngangithatha imoto kune lecturer la eSt Marisburg wakuthiwa uDr Kasaram. Lingehlisa lapha eAvoka ngishona ebuhleni mina. Ngase ngagcina nje ngaziwa nje ukuthi ngumuntu nje ongezwa bengezwa ke sengiright manje. Ngoba nganginethemba lika Shembe maNazaretha. Kubalekile ukuba noShembe umethemba uShembe. Kwafika isikhathi maNazaretha nomsebenzi nawo sengihlupheka kangaka evarsity ngifeyila ngoba ngaqala eMangosuthu ngaya e-University of Zululand ngadlula nase-Unisi uyabala nje nawe. Kodwa maNazaretha angibeze bethu abantu kanti yini inkinga yakho wena? Ufunda njalo. Ngangigcina ngasabatshenti ngiyafunda. Namanje ngiyafunda kodwa ngisasho. Ngoba bazoloku bengibangela isicefe. Ngiyakhumbula ngangise-320 kwaku-2016. Wakade kakushona ugogo. Abanye abantu esinabo lana basazoba nenkinga. Ngoba uyabona uma uNazaretha ziyakufikela. Unenhlahla mangaze zikufikela umsolo uShembe uthi ukhona ngempela. Mina ngiyakhumbula nje khona iminyaka yakangifikela 2017 sengibuyela ongoyo wesibili. Ngangasathandazi khona. Ithi yabona nje indaba umthandaza angingeni. Into eyayingiphilisa iyodwa kwaba ukuhlabelela kwala engiyakuthanda ukuhlabelela kwalapha ekhaya. Ngiyakhumbula sengibuyela kule ndaba sengizohlala phansi ubaba umswele engangishayi. Ngiyakhumbula ngangisekhona isikolane engangikusona e-310 njengoba ngisho nje ade ngahlala esikoleni. Kufona uAnti ogane umshumayeli uThusi waSongoye. Uthi ngithengilele ekusuku. Ngabona ubaba walomfana uyambuza ukuthi uphi la igcekeni angisamboni. Mina nje ngavela kwathi kuJuly ngathatha izikhwama zami ngashona eThekwini ngayofunda. Abanye basazohlupheka ukuthi ke uma benza into akasho bavele besuke nje behambe. Bese ziyafika ziyakushaya. La bantu abakuzele abakulethe lapha kufanele ubabikele uma wazalele ekhaya kwama wakho usho ucele kubaba wakho noma ubani ukuthi cela ungibike ukuthi sengiyahamba cela nihambe nami ngoba uzohlupheka lapha zikuvinyeke kanti bathi kuphi lo abakuboni. Inkolo kaShembe nenkolo nesitalo maNazaretha kuyahambisana. Singadlala abantu. Kuyahambisana nje akuxabani. Xabana umuntu. Ngabe ngiyakhuluma kodwa manje isikhathi isona esihluphayo. Kodwa abantwana abahle basezulwini ngiyafisa ukuthi sihlale kuShembe. Ngithi ke mina sengihlala phansi ngiyacela ukuthi uShembe ayigcine izitha zobuNazaretha. Yabona izitha zobuNazaretha ibalekile kakhulu futhi. Kodwa uShembe into engicela kuyena ukuthi zingabi namandla kodwa zona ziyadingeka. Yazi idinga kuphi? Awusuhlubuka zithi ha wawuyiNazaretha wena. Khona ke uzohlala kuShembe fanele zibe khona ukuze izokugada ukuthi wena njalo wawuyiNazaretha ngoba amazi ingekho uzohlubuka. Nkosi ubusele ngizwile. In the Bankulu. Konke simenyi